Sanibonani ngane zakwethu, kusawonke ukuthi wakuzwala ubuhle bebhuku namanje busayithethe intombi. Ngane zakwethu bengizocela ukuthi ni-subscribe kwi-channel, ni-like bese niyakhomenta. Bathi-ke abazi kakhulu, fake it until you make it. Lana ngikhuluma ngensizwa ekuthiwa uMthandeni igcokama Elisha Manqele. Umva ukuphosa kwenyathi ukushishiliza. Insizwa eniyaziyo nasendimeni namculo wamaskandi ukuthi ikhona and futhi iyaziwa. Le nsizwa lena eminyakeni edlule yake yathi ishaye iGolide kwi-album yayo eyayithi yamaGolide. Okwaba ney'nkulumo ey'ningi ukuthi umbombayi weGolide lona bakhuluma kwakuningi. Kwathi kusanjalo waphinde futhi kwazwakala ukuthi hhayi nokhuzani futhi ushaye iGolide. Ukuthe sekuqhathaniswa-ke kulamaGolide abo omabili kubonakala ukuthi unelogo noma umbhalo thizeni obakhona kwiGolide lapha ngezansi. Mabebheka lapha kule kaMthandeni ayitholakali. Kanti kuzothi kungensuku ngaki ephinde ekhiphe i-album futhi ubisi washaya futhi amaGolide lapho. Yayisikhona-ke lowo mbhalo noma ngizothi ilogo le ngezansi. Ingakho ngithi ngane zakwethu, fake it until you make it.